Oh, bafo. Hey, Kuhamba futhi. Hayi, siyaphila, hamba kanjani? Sikhona. Hey, hey, ngikhona. No, bhuti, ngihamba nomama lapha. Oh. Unjani? Hawu, siyaphila, kunjani? Ngiyaphila. Amahle. Thelezo sevuna. Oh, hayi, mina ngumzo, umngani kaBhuzelihle. Oh, hlelo khuluma ngawo umzo. Yayi mina. Hawu, ngiyabonga bafuna ungidumisa. Sengiyicelebrate. Kuyancanyana. Hayi bo. Oh. No, webhuti, ngize lapha kuwe bengicela ukuthi ungisize mfowethu. Kwenze njani nkabi yami? Eh, ngifuna ungiboleke noma yi-room noma u-2 hours mfowethu. Kugcwele lapha emumva ekhaya. Oh, ekhaya, okay. Ispace asikho lokho ngempela. Manje bengifuna nje ukunikeza umama isikhathi sakhe na. Impela. Hayi no. Ngibonile ungifonela lesa sikhathi, ubufonela lokho? Oh, hayi. Izinto kanjalo. Ngekhaya mfowethu. No bhuti, ngingabonga kakhulu. Yeah, no. Angiboni inkinga. Mama, singangena bhuti. Sizobonana mfowethu. Kulungile kabi yami. Yebo. Angimvalele igede, ngingangeni imbuzi. Ah, madoda, ish. Phuzelihle ubamba ingane nje. Ayi ngeke bafana. Ngangayiboni ngani nje mina le ngane ekuqaleni engakayiboni yena. Ih, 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 ih. Ayi wethu, hayi ngeke kunzima. Ayi. Ayi, datha zabantu ayifani kwasho iqoqo. Hey bafo. Ngoba le show le ngifika vele siyaphela. Ngicabanga ukuthi angibuyile emuva. Ziningi izinto ezingidingayo laphana. Oh. Eh. Oh yeah. Bengitshela phela ukuthi namhlanje uzofuna ukhiye uhamba nalesa sipatsha sakho. We, kade ungitshela ngephupho. Usho ukuthini ukuthi iphupho manje? Ey. Yini? Sahlukana naleya ntombi. Senihlukana? Awu. Ithanda abafana leya ntombazana. Hayi kahle wena kabi, ungadedeli ingane enzima kanje yani, bathanda isikanjani abafana? Ayinawo no. Unamanga. Ebafana yonke into nje. Yonke insipho iyawasha ngamanye amazwi. Hawu. Ingane yethembisa kanjena mfowethu, ngayibona ihlonipha mina ngale ngalesa sikhathi ufika nayo la ekhaya. Awu ikati leya. Hawu. Ikati leliyana. Ayi baqinisile mabethu, ngabe umthemba umuntu. Hey ngamethemba leya muntu. Yathi tithi iyachaza lapha, icela ukuthi ixolise, icela ukuthi kubuyelwa naye. Ashaya phansi ngonyawo ngesimo sokuthi hayi mfuthu. Akumuntu loyana. Hayi umuntu. Inkinga ke le. Hayi kodwa wenza kahle uma kuthi ithanda abafana uyichitha, wenza kahle. Hawu akujiki. Angibaleke bhuti. Yo, hayi iyangimangaza indaba yakho nale ngane le. Mina itshentini ngisaphusha. Ayikhona ubhuti. Ayikhulumeki nakukhulumeka. Kodwa nje hayi. Hayi. Angisho. Nxese kabi yami, nxese kabi yami. Hey, wawubamba ingane enhle lapha kodwa uma uthi yayingayiphethe kahle hayi, wenza kahle Angisho. uyidedele. Angisho. La umuntu ozothi uhamba naye mfowethu ubusaba ukuthi hey hey hey. Ah. Oh, hey vele umuntu omuhle unjalo. Hey, yabo ukuthandana nomuntu omuhle kuyi stress ngiyakwazi. Hayi. Yo, vele uyeke nje lezi zinto lezi. Ah, wenza kahle yini le ngane? Hawu madoda. Hey, wenza kahle. Angibaleke bhuti. Kulungile kabi amayekho inkinga, asimele ngomuso. Okay bafo. Dankie. Ngizokubona. Sure. Ha. Hayi. Ubani manje lo? Hello? Ya, unjani? Ngiyaphila, kunjani? Ngiyaphila. Siyaphila. Ukhuluma noAmahle. uAmahle, Amahle muphi? Lo wasevuna. Evuna, evuna, evuna. Evuna. Amahle Buthelezi evuna. Ah, ngisakukhumbuli kahle. Lo wafika noBhuzelihle isikhathi ezoboleka iroom lapho. Hawu, Amahle, kunjani? Ngiyaphila. Unjani? Ngiyaphila, yazi yibi he. Hey bengasakukhumbuli kahle. Man, uright kodwa? Oh, right. Hey, ngase ngajabula ukuxhumana nawe. Hawu. Ukuphi? Hawu, ngila ekhaya evuna babani. Kanti usemakhaya sonke lesi sikhathi nje? Khona. Hawu. Yo, yo, yo. Angisadibani ngisho nawe nje, ngisho edrobheni. Hawu mina, hawu ngiyaye edolobheni kuthi mhlambe asiqondane yabo. Hey madoda. Hayi simanga ke lesi. Manje inamba yami uyithathe phi? Oh, oh, inamba Ngilokhu ngaba nakho lokhu lokhu. Eh. Hawu, hayi no wenza kahle yazi madoda. Hayi umhlaba mncane. Hey, manje usibona nini thina ngala oSuthu? Awu usakhuluma lokho. Bengicabanga ukuza vele. Khona into encane kumele ngikhulume nawe. Khulume nami? Yebo. Oh, hayi woza phela kunankinga. Awoza woza. Hawu, hey, vele bambi local yabona. Awu ngizoyibamba vele yabo isikhathi. Hayi isikhathi sisavuma sase right he. Ngivela lapho ngeyikhathi eyikhathele. Mhm. Okay, awusho ke. Ya. Wangeza lapho. Uzobuyelana. Hayi woza awu awu umuntu akatshelwa ya. Surprise. Umuntu akatshelwa. Ah, ngithanda ama-Doritos vele mina. Oh, ama-Doritos. Hayi into zami nje, awu, ngithanda wona. Hayi khululeka khululeka uzokuthola kukhona konke. Uzothola kukuningi. Hayi futhi ngilungise. Oh, i-location yakho ucela ungisendela ku-WhatsApp. Angisakhumbuli phela mina lapho. Ah ungasabi ngizokusendela WhatsApp yabo. Ah, okay, kulungile. Ngicela uphangise kusasekuseni nje. Hawu, mina nje awulapho nje. Ngithathe njengomuntu olapho. Okay, hayi akunakinga ke. Ah, okay. Sharp. The save number. Okay. Sure. Hayibo. Hey, angikwazi ke lokho. Le ngane le. Hey. Ayi ngeke bafana, hayi baqinisile impela uma bethi umuntu umecabanga la asuke khona nawe usukumcabanga. Hayi angikwazi lokho. Hayi nophuze lehle beqinisele methi isigebengu. Isigebengu lesi. Hayi akafike bafana, akafike ngeke. Ubani lo? Yimi Amahle. Oh, hayi ngena umsungenile bese yakhe. Sarah. Kuyaphila unjani? Ngiyaphila. Usajabula ukubona. Ah, safika. Ah, bakithi. Yo, ikwenzeni i-local? Yo, i-local. Yabo isikhathi nje ngikhuluma naye efonini, bekuwumuntu vele ozofika manje manje. Ya, Yo, imoto engenzeni? zaqoza. Yo, saqosa. Awuphephisa. Into ebengayikhona ukuthi uzofika. Wafika ngempela? Nakho phela kubalulekile, ingakho. Ya, awubakithi. Amadress zami? Awakhona. Ngizokulandela. Sofuna manje manje manje. Ayi. Manje hayibo ngishila ngathi ngibili ama-Doritos. Hayi, wamuhle. Ngiyabona. Yo, yabo njengamanje nje usuku. Ungokuqala nje usho lokho usukile. Ngapha ayi ayi ninkinga man. Hayi ninkinga. Ninkinga ngempela. Hayi, ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa. Hayi madoda. Hey. Ngihlahla ufike konke sengikulungisele. Ufike konke sengikulungisele. Nawo ama-Doritos akho. Nawo idilinki. Ke. Cabanga umngani wami kade ekhona ekuseni. Aze ngamnandi. Ngiyathanda. Yo, ngiyathanda plus le i-flavor yami vele. Wow. Hayi, shuthi ngiyaqondanisa ne. Athi ngizwe nami. Ngathi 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 ngiyayithanda nje. Ubuthatha umngane wakhe bekhona ekuseni? Hayi uke wafika la ezongivala khona show ayithandayo ebese ibuka. Kodwa abuya kodwa ngaleso sikhathi. Hey, amnandi yo. Amnandi. Hayi asho kahle bani. Ngathi ungithengeleni. Phela izinto nje ezazi mina ubhuze lidla azange ngithengele nje. Kahle wena. Akazi nje, akazi angithengele. Hawu. Yenze kanjani enjalo kanti umjito unjani ngempela? Akazi nokuthi umuntu wesifazane uyaspoyilwa ngempela. Uyanakekela umuntu wesifazane. Akazi ayixaka. Cha umngane wami uyaganga, ngiyambona umngane wami, umngane wami uyabhayiza. Lo mjita lo. Lalela ngitshela indaba ungayazi. Ubheke cishe la cishe la. Cishe lawa. Okay. Mnandi lezo. Ngase ngasho kangaka. Uyathanda no? Ukuthi usithanda eyifanayo yabo. Yabona ngihappy. Usuku lami lenzile. Nalomntana? Lezwa yimina. Ha. Uyingqongqo. Yabo ingqothovu. Ingqothovu. Na futhi. Na futhi. Eh? Yini manje? Yini indaba? Nginembada nowasu ubabaza. Hayi lutho. Oh. Angisakufuzi. Eh. Mina phela ngakufuthi umsebenzi wami lo. That's all right? No. Uzoyifunza. I-right. Uzoyifunza? Uzoyifunza ngikhona. Ah, uyabona ke. Mana phela uzalala. Yini manje? Hawu. Kanti uzelini lapha uselini nje? Ungaqhubeka lokho okwenzayo. Uzongitshela ibhuze lihle. Hawu, uphuze lihle ungena kanjani manje la? Kanti nisathandana yini? Mina nobhuze lihle akukaze sahlukane ukuthi sisaney'nkinga nje. Ngoba ngize la ngizokhuluma nawe ukuthi gcina ungikhulumele naye noma ungiphe ama-advice. Ngisamthanda mina ubhuze lihle. Hawu, amahle. Amahle. Ngisamthanda. Waze wangiconfuse-ke mina. Yo! Hey. Uthule. Ubani lo? Yimi ibhuzi lihle bafo. Ngangena. Hayi. Oh, iphuze lihle. Eh. Eish man, hey, ngiyeza ngiyeza khiwe ngiyeza, ngiyeza manje. Hayi mso. Okay. Mso, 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 mso. Ngeke man man. Ngeke mfana. Ish. Hey bafo. No bafo. Hey khamba kahle. Khamba kahle. Hey ngikhona ngikhona mfethu. Unobala endlini. Mina? Eh. Hawu, ngingedwa indaba. Wedwa. Ehhe. Ukuthi ophaca ngiyabafanisa. O o ophaca. Ah.